mina ngiyazi ukuthi wena Bhaka uhlezi ufuna kuthiwe uwe onamandla, uwe onepower, wena inkunzi, wena uvulavala. Makukhona isikhulu esinamandla uhlezi ufuna kuthiwe leso sikhulu sinamandla ngoba sihamba wena. Ziningi izinto Bhaka enginazo ezubufakazi ngisho nje obuphathekayo, kodwa ngoba anginazi inhloso zokudestroya angisoze ngaveza lezo zinto, angisoze. Ziningi izinto oyikhulumile wena, anginazi inhloso zokuexpose, angisoze ngayiveza lezo zinto. Yabona Bhaka, ngikhuluma nawe ngqokeke kule video, angisagwegwesi manje, qonda ngqo. Yabona Bhaka, bengikukhonzile mfowethu, benguhlonipha ezingeni eliphezulu, futhi namanje ngisakuhlonipha. But truth be told, wena Bhaka uzamile ukungidestroya, uzamile ukungidestroya, futhi awuzamanga ukudestroya mina ngedwa. Uzamile ukudestroya mina, waphinde wazama futhi nokudestroya abantu engikholelwa kubo nabantu engibakhonzile nengibathandayo. Uzamile ukudestroya inkosi uRoyal Chancellor uMelusi Zondi ngokudestroya mina. Uzamile ukudestroya usisi umntwana uLondiwe ngokudestroya mina. Emzamweni yakho yokungidestroya uthumela uThabani, awudestroyanga mina ngedwa kodwa udestroye mina, wangibhanga noRoyal Chancellor engikholelwa kuye kakhulu, olusizo kakhulu in my life, osaqhubeka nokuba usizo kuningi angisiza ngako empilweni, ngoba usifice isimo sami sinzima kakhulu, sinzima. Wafika sashintsha isimo sami, kwashintsha nje izinto eziningi, ningofakazi. Wena Bhaka uzamile ukudestroya konke lokho. Ubudlelwane bami noRoyal Chancellor uMelusi Zondi uzame ukudestroya ngayo yonke indlela, ayikho imizamo ongayenzanga. Uzama ukungidestroya enkosini, nayo inkosi uzama ukuyidestroya ebantwini. Lento owayenza ukuthumela uThabani ukuthi adonse ivideo endala inkosi ekade yangixolela kuyo, wathumela uThabani ukuthi akayidonse leyo video leyo azongishaya ngayo, angidestroye ngayo kuRoyal Chancellor, khona uRoyal Chancellor ezovukelwa yianger against mina ngenxa yakho usebenzisa uThabani. Leyo nto leyo ibe ubusathane nobuthakathi obukhulu obujulile obenze against mina. Lento owayenza ngaleya video ukuthumela uThabani ukuthi akhulume leziya zinto, beyidestroya ubudlelwane bami noRoyal Chancellor, ingidestroya mina ukuthi ngibe yinothing, ngife. Iphinde futhi ilimaza isithunzi, destroya uRoyal Chancellor. Leyanto idala umonakalo omkhulu Bhaka, idala umonakalo omkhulu leyanto. Siyambonga nje uRoyal Chancellor ngokuba wise, ngokuhlakanipha nokuvuthwa emqondweni, ukuthi akwazi ukuyiunderstanda yonke lento, ukuthi ayingayi enhlizweni kuye. Siyambonga nje, uvuthiwe uRoyal Chancellor. Kodwa Bhaka uzamile wena ukungidestroy, ungidestroyile wena Bhaka. Isenzo sikaThabani sokuthi angikolekele iminikelo ebantwini bekungesona isenzo ebesisuka othandweni nebesichaza ukuthi uThabani uyangizwela, bekuyisenzo ebesaqhubeka nokungidestroya mina
ukuthi isimo sesiphoqa ukuthi ngikolekelwe iminikelo ku TikTok. Wena bhaka unayo imali wena ukube bewufuna ukulekelela isimo sami sokuthi ngisemkhukhwini bewuyokhipha ephaketheni lakho ungelekelele bewungeke uthumele uThabani ukuthi angikolekele iminikelo ku TikTok bekuyisenzo leso sokuqhubeka nokungidestroya. Unemizi sithabathaba zemizi nqwaba unayo imali wena bhaka unayo imali unenqwaba yezimoto ama BM ama X5 unayo imali ukube wena bewunezinhloso ezinhle zokuthi ulekelela isimo osibona kimi bewungayikuthuma uThabani ukuthi akayongikolekela iminikelo ku social media kodwa bewuzokhipha imali wena bhaka ephaketheni lakho ulekelele isimo sami kodwa ngoba inhloso zakho ngoThabani bekudestroya mina phambi kwabantu bekudestroya mina emhlabeni ngokungikolekela iminikelo ku TikTok uphinde futhi ukhulume izinto ezibhlungu izinto esezadlula ubuyisa ama video through uThabani buyisa ama video isizwe esesadlula kuwo ngisho indlunkulu izinto eseyakhohlwa yizo nayibuyisa in my name uzamile ukungidestroya bhaka anginazi inhloso zokuzama ukudestroya wena kodwa wena uzame kakhulu ukungidestroya inkinga uhlulekile uzame kakhulu ukungicekela phansi ibhaka uzame kakhulu ukungibulalisa ungiqhathe nenkosi uRoyal Chancellor inkinga you failed that is the problem you failed akekho umuntu oyongena phakathi kwami noRoyal Chancellor akekho you failed abantu abaphila noRoyal Chancellor nabakholelwa kuRoyal Chancellor abebebona yonke lento yenzeka zibebhlungu inhliziyo zabo yabasengcupheni impilo yami abantu obavusele ienga ngalezi zinto oyilandile wayoyigubha emgodini la zangcwatshwa khona wathi aziphehle ienga ebantwini izinto ezadlula kudala inkosi uMelusi Zondi yayihendlisha ngendlela yayo yobuhlakani bayo bobukhosi kodwa wena wathi ulomfana akayilande lozo zinto agovuze ienga ebantwini abayithandanga leyo nto yabasengcupheni impilo yami ngenxa yakho bhaka mina ngiyazi ukuthi wena bhaka uhlezi ufuna kuthiwe uwe onamandla uwe onepower wena inkunzi wena uvulavala makukhona isikhulu esinamandla uhlezi ufuna kuthiwe leso sikhulu sinamandla ngoba sihamba wena ziningi izinto bhaka enginazo ezubufakazi ngisho nje obuphathekayo kodwa ngoba anginazi inhloso zokudestroya angisoze ngaveza lezo zinto angisoze ziningi izinto oyikhulumile wena anginazi inhloso zokuexpose angisoze ngayiveza lezo zinto angisoze ngayiveza lezo zinto ziningi inkulumo zakho eyila ngabantu anginazi inhloso ezimbi ngawe mina angikaze ngibe nazo inhloso ezimbi ngawe kodwa wena bhaka ungijikelile wena wasebenzisa uThabani ukuzama ukungidestroya mina kanye noRoyal Chancellor kuhlungu lento oyenzile bhaka bengikholelwa kuwe bengikuhlonipha ngikuthanda baningi abantu ebebekudestroya ngikuvikela kubo baningi abantu abaqale ukukholelwa kuwe ngenxa yami
ziningi iy'nkulumo ebengikulwela kuzo abantu beyikhuluma emasayidini ngiqhamuke ngidestroye yonke leyo nto ngoba ngikuthanda bhaka ngikukhonzile ungidestroyile bhaka. Angazi ngicabanga ukuthi ngiyokwenza ividiyo enjengale against wena, ungidestroyile bhaka, kumele ukwazi lokho. Namhlanje impilo yami ngabe ilengele wena ngenxa yakho noThabani, ningidestroyile. You destroyed me. Praise God. Ubaba uRoyal Chancellor uMancinza Zondi akanayo lengqondo ebenithi nizama nina ukumfaka yona. Akanayo. Mina nayiseka nje. Ngiyakubonga nje lokho enkosini uMelusi Zondi, ngiyakubonga lokho Royal Chancellor, ngiyabonga. Siyabonga ama-views enu, besacela ukuthi ni-like ni-subscribe bese nishare i-comment nisitshela ukuthi nicabanga ngani. Kushiya kwenu i-comment-ke ukwenza ividiyo yethu ukuthi isabalale ku-YouTube. So sacela ukuthi ni-share ni-like bese na-subscribe. Siyabonga and ngisho intini. Danko.